Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona ngithi ngena ku-X eyaziwa nge-Twitter ngizithele edabeni lale meya leyo oyibona ku-screen sakho. Eyangapha KwaZulu Natal eMpofana. Angazi indawo seMpofana noma kusenquthu na kodwa kungapha KwaZulu Natal. Ngase ngiyalibheka kudaba lakhona. Sihle Mavuso ubhale kanje uthi imeya ye-ANC yaseMpofana Local Municipality KwaZulu Natal eMidlands ithumela i-voice note ithreatenisha abasebenzi be-EPWP ukuthi ngeke bahole after omunye wabo eliki information yabebe ikhuluma ku WhatsApp group wayisharela ilunga lomkhonto wesizwe party. Kule message le uMaureen Magubane utshele labo ukuthi ababavotele njenge-ANC wayesesho lamagama alandela uthi ongayanga ayangazi. Emveni kokuba seyipostile le message i-screenshot sathatha sathunyelelwa kumkhonto wesizwe party kulabo abakhona kulawo endaweni lokho othunyelelwe beku-Engineering Magubane. Ubuyeleke egroupini ayofuna ukwazi ukuthi ubani lo likhele information wayesethi impela labo uyabethembisa ngeke baze bahole. Bathi bathathu ke ubatholile boyi3 othi ngeke baze bahole ngoba badlulise le message le bayithumelela kumkhonto wesizwe party. Ekucingeni kwami ke le information fortunately ngizithelepe kwe voice note yakhe umama lo sizoyidlala le voice note la. Yabona ke uma nizokwenza lo phixi le group uma ningamkhiphi lo thatha le nkulumo wayifaka egroupini yasemtshezwa wayinika umuntu we-MK wayifaka egroupini yasemtshezwa hayi ke bodali babhayini mino wenu khohlwanika uhola nizoze nikhiphe lo muntu menganikhiphi ngeke ngiphinde ngikhulume nani la egroupini umuntu ofuna usizo uzoza la kwami yimo wenu menithanda futhi nale voice note ngayithatha nithumele ngoba nina nifunde kakhulu babhayini ke nizozibonela anizokhona ngizokumisa ukholo ngithi ngiyanisiza nina niyaganga uma yamefaka izinto la nibona ukuthi nihlaniphile uma ningamkhiphi lo muntu la ningangifonele eceleni ningitshela ukuthi ubani okhiphele enkulumo hayi ke babhayini ke akukho ngisazokhuluma nelist isengiyekile ngisayihambisa babhayini hayi ngibamba umzila ke bafana manje ngibamba umzila ningenza impela usathane ngibamba umzila ngendlela eyisimanga ke manje senizongibona ke manje ukuthi ngubani ngiyabakhipha sengibatholile abanye ngiyabakhipha ngizodila nabo eceleni ngizodila nabo ngeke phela sidlala abantu ukuthi sidlala umuntu abantu abathathu kubantu aba-1000 no hayi ngizodila nabo ngizoqhubeka nokunisiza kodwa amaxoki nje ngidila nawo manje kuzosa ngashaya ngisho 3 umzila ngugathe ngendlela eyisimanga ke sengibatholile oxoki ngizodila nabo ngizoqala ngabo bazobona nokuthi bazohola nibazobona seningeza impela usathaneke kade ngingafuni ukwenza ngidila nabo ngiphezulu kwabo ke manje. Njengoba ubona ke le voice note lo muntu lo uscreen recorde igroup njengobona ibhalile igama le group phezulu yabhala ukuthi amanamba wayesedlala le voice note wayese-screen recorder yonke lento le mhlawumbe ubenzela ukuthi noma ngathiwa le nkulumo bayayisusa egroupini kodwa still asikwazi ukuyithola. Ngenhlahla ke engibe nayo uma ngabe ngiresearcha nalolu daba lolu ngicinga ngiphinde ngabathola bona oxoki ngisho njalo lo mama wathi oxoki ngibatholile nizobabona ngizobafaka ivideo yabo la kodwa ngaphambi singene kubo subscribe ku channel ulike ivideo comment ushare ngiyafisa ukuze ukuphawula kwakho ngalolu daba futhi ngiyadlulisa ukubonga kakhulu kini uthande ningikhombisa lona lungaphezulu kokucabanga kwami. Kwesinye isikhathi ngifikelwe ukuvilapha kwesinye isikhathi yazi mangabe wenza ivideo mhlawumbe ucakekile unezinye izinto kodwa ngithi angiyenze ngoba abantu engiyenzela le video baye appreciate into esiyenzayo. Kunobhuti nje ongithembisile impela wathi le channel ngeke izikhulu ngimangale namhlanje mangathi ngiyavuka ekseni ngibona ama subscribers akhule kakhulu kunalokho bengikucabanga ngabona no funa ngiqhubeka impela ukuze abafana naye bazoqhubeka bacasuka. Subscribe ke wena ushare ulike ucomment asicaphuneke nabo oxoki abashiwo imeya nasinama comrade la affected kulento ye leadership no 2000 angichaze comrade yebo thina laba esikhishiwe raise your voice
Ithina labe sikhishiwe lapho sikhishiwe izolo egroupini nasemsebenzini kwathiwa ngesize sihole. Yani group enkhishwe kiyo. Zibuke project. Yenzani izibuke project? Yini nje yini beniyenza vele pa? Besihlakule emasimini. Mentolo emasimini. kahulumeni yamasipala. Yahulumeni. Aw yini la beniqhashazwe eplazini lemeya? Yithi. Nihlakiswe iplazi lakhe. Yo. Kodwa makuthiwa ngeni hole manje wana kunomkhonto. Yebo. Kuthiwa ngeke size sihole samaqoqa. Amaqoqa amakhulu sakhishwe egroupini. Bathi thina sithutha indaba. Mina ngibe owesibili ekukhishweni. Mina nje ngani Khishwe bewesithathu. student sambali. Nakhishwa uyena imbali. Nami umbali. Ubani umbali? Umphathi wethu lo kade siphethe ingane yami. Ingane kaMori lemele ehluphayo. Yebo. Hayi bafethu ngeke. Ngeke uyahlupha So niqonda ukusitshela ukuthi nje abantu abangene kule project baphoqa ukuthi bavotele ANC ukuthi kanjani bayakhishwa. Yebo ngempela ikanjalo. Kuthiwe ANC umsebenzi. kuthiwa ngebe hole kanjalo anisebenzile nini pho manje ngenza hole manje Sebenza impela. Uyakhala uMate. Bese nisebenze inyanga engaki? Siqale ngoMashi. Sahole kanye bese kumele sihole okwesibili. Nakho ke sesingeke size sihole. Hayi umthetho ukhona singanilekelela ukuthi nisaka CCM sofaka idispute umthetho unilwele. Siyacela. Kwathiwa nizosebenza isikhathi esingakanani? Kwethu 6 months. Manje uqedile lo 6 months. Uqedile. Hayi udaba lwenu solusukumela emva kwama-election nje bonke abakhishiwe basondezela kuthina siyeni ka-CCM sofaka i-complaint. Uzosibonisa. Yebo, uzosibonisa one by one, uzosibonisa ama-frame. Uyayibona-ke abafethu umthetho. Niyabona comrade ukuthi siphila ngaphansi abantu baphila ngaphansi kokugcindezeleka okunjani ukuthi uma ungawona i-ANC ngempela ngamphathi ngokwazi ukusebenza kumele uzube i-ANC khona uzothola lo 2000 akubambe ngawo ke u2000 kodwa inkululeko singayitholile uhlumezeka lokho but ke sizesungela kakhulu indaba yini comrade sibonge isibingiseni ukuthi amandla awethu nikhethe umkhondo ngila konke Gwaza mkhondo gwaza. Thatha Cosmos thatha. Phansi ngobuqopholelo phansi. Phansi ngeGNU phansi. Amandla. Angizukuphawula lutho mina ngoba uzizwele. Kodwa ke siyadlula udaba lasempofana aligcinanga nje kulabantu kuphela. Ukukhona nabanye aba-affectekile. Ngizodlala ivideo yakhona futhi. Ngenhlahla nje ngithema ngabe ngilicinga lolu daba ngase ngithola ivideo noma ke ngingazi noma sekhona amanye kodwa la ngiwatholile ngibonenela ukuthi angalungi ukuthi ngenzeke le video. Kunento engizwe ishuwo uJulius Malema CIC njengoba bekakhuluma eSoweto ngesonto. Ibaluleke ngendlela eyisimanga. Ngizoyicaphuna nayo lana ngoba into esiphila phansi kwayo kulohulumeni wethu osiphethe. Ngaphambi sidlale nje indaba yasempofana nabantu bomkhonto ngizocaphuna le ka CIC. Arisa batla ntwauri batho ba irwe ka bo ANC. Botsotsi ba ANC manyofo a ANC a fele. Rata ka manyofo ka laboraro ka di 14 au vota mola hore ke vote la untsha manyofo a ANC. Because we must never allow their corruption to continue uncontested. They are taking advantage of the people of Soweto. They are taking advantage of the people of Alexander, Tembisa, and everywhere else where black people are. We vote for them, but they don't deliver anything to us. That's why the EFF was formed, so that the ANC can die and the EFF can emerge and look after the black nation. Rebatla meshumo. That's why rinyaka hore policy ya ANC ya ho robala le batho before ba ba fa mesebetsi a re sa e batla ntweo. Ya tunusa o thole mosebetsi ya phela. Dishumana tama ANC councillors ja o sebo firia di firia ka mesebetsi. Ntumele ke ta o fa mmereko.
a re sa inyaka ntho eo. Njengoba umuzwa ku-CIC ekhuluma la lento le yenzeka yonke indawo ngathi policy ye-ANC ukuthi abantu abaqashwe ngoba bengamamember e-ANC. Kumanje bebeyifaka egroupini bebancikisela ngomsebenzi ukuthi uma nifuna saqhubeka ukuba kule leadership nizovotela i-ANC. Basosisi laba bethumelela igroup yabo hey nazi inkinga sesinayo phela sekuphoqelekile ukuthi sivotele i-ANC. So izinto lezi uCIC njengoba umuzwe ekhuluma la athi nalento yabo yokuthi mawungwesifazane ufuna ulale nalo suke eqasha lapho ukuze uthole umsebenzi ufuneka iphele lento mawungwesilisa ufuneka udize ukhiphe izumbulu zemali osuke ungenazo njengoba usuka phela ungasebenzi baye bathi sisibethu uma bejoker angisawufuna umjolo sengingaphoqwa nje isimo sokuthi ufuna ngene kamasipala athi omunye hayi manje mina ngizigcinele umshado kodwa uma ngavela umsebenzi wakamasipala ayikho into engingayenza seyilento seyiziyaphenduka ijoke ngoba indlela okungenwa ngayo ibhlungu lento eyenzakalayo ukuthi ukuze uqashwe emsebenzini yebo unama qualification kwesinye isikhathi igcine kuthathwa abantu abangenawo ama qualification ngoba umunye usuke ethi hayi mina nginayo qualification yalento isiphi isidingo sokuthi ngilale nawe ukuze ngiqashwe bese kuvela lo desperate uyofuna umsebenzi ayikho into azoyenza athi ngizocimeza kube kanye ibhlungu lento bayenziwa umuntu omnyama enza komunye umuntu omnyama asiqhubeke nayo le video phansi ngabantu abaphuca abantu ama-food parcels izolo bekufike ukhongolo soyopha abantu ama-food parcels abanye baphuca kwathiwa ngeke bayithole ngoba bawumkhonto wesizwe kodwa le mali ethenga lama-food parcels imali yentela imali abantu abathekiswayo so asazi kwenzeka kanjani lokho phansi ngobuqhophololo phansi kahle kahle bakwenza lokhu nje basebenzisa imali yahulumeni kumele isize bona labantu wonke umuntu yebo engakhethi ibala la muntu ifikile i-IFP yazonika wonke umuntu la ka-1 ayizange ikhetha ibala la muntu kodwa i-ANC ifika la iphuca abantu amagrosa sefikile emizini sithi phansi ngalokho phansi amandla amoyetho ekashifu hey comrades ayisisenkingeni hayi kodwa ke sekusele kancane duba ukuthi lento ye-ANC siqede sekusele kancane kahle kahle bayabahlukumeza abantu kakhulu bayabahlukumeza kakhulu but ke umkhonto okuzele kona lokho ukuzokhulula abantu njengobuzwa nje ukuthi kuthiwani kunevideo esizoyicaphuna manje canti amavideo amabili asele okugcina so caphuna ivideo ekufakazela le nkulumo ekhulunyayo yama-food parcel ngoba phela ngithe mangenza ucwaningo lami ngayithola nayo cela uzwe la ngizwa kuthiwa ngizothatha ukudla kwaka-ANC ngizwa kuthiwa ngizothatha ukudla kwaka-ANC kodwa lokudla kwa-ANC kuthiwa simayinazwe thina ngoba sibonakale sijabulisa namanye amaqembu ethu ngiyathuka ke namhlanje uma sesimukela kunye ukudla kwamaqembu sekuletha ngoba bese kumkhawulo sekumile namhlanje sengilethela ukudla so ke ngithi lokudla kwa-ANC ngiyakubonga nginakho ukudla mina ngiyayithengela anginawo umxhaso anginayo lutho ngiyikhanyisa ngekhandlela so ke angicela lutho la-ANC angidingi imxhaso waka-ANC angidingi kudla kwaka-ANC angidingi igesi anginawo angidingi igesi waka-ANC ngoba lokudla kukhulunyeliwe kwathiwa simayinazwe nginabo ubufakazi ngisho ama-voice record kwathiwa simayinazwe kwathiwa ekhanda ngisile yini kahle ngibonakale ngiyijabulisa kwangana namanye amaqembu kwathiwa ngikhulumile ngathi ngabathulela ubufakazi ukuthi bengithule ngingasho lutho namhlanje sebeletha ukudla bese kumile lo kudla sebephusha ukudla umuntu uma ehlulekile uhlulekile nekhulu zabo kufuna zibone ekugcineni ukuthi basithuka kanje besenza izinja mase besincenga kani ngokudla notshwala u-ANC awubuye uzolanda ukudla kwawo bengingenankinga bengizokuthatha njengokwamanye amaqembu ngikumukelile kodwa kwa-ANC kube nomlomo kufuna be-understand nginobufakazi futhi ngakumela lokho funa understand ikhulu ukuthi siqhamuka seshaya umgwaqo seshaya intuli sezizobamela basala besithuke la beqondise sebeqondisa ulimi labo ngazi ikhulu ezingazi thina siphila impiloni la siphilisa kwezinja siphilisa kwemkhovu nakho ukudla kwa-ANC angikuthathi nokuthathile vele uyoze kubhoshe ungcono ongakhulunyiswanga ngakho kodwa besikhethiwe nabathize kodwa bakumukelile bona ngesizathu sokuthi angincengi mina
angincengi angizukuthatha lokwadla kwa-ANC awubuyi u-ANC uzothatha ukudla kwawo masubuza laba abakhulumayo ngoba uhlala ubaqondisele endleleni zabo sebonile sebesithuka besifanisa nezinye abesifanisa nazo zonke izinto siyazi ukuthi emva kokhetho lento izoba injani izophela bengizokumukela njengoba amanye amaqembu kodwa ke bese sithukiwe ngalokudla kwa-ANC ngiyalibonga ithuba Njengoba uzwa abantu besho la ukuthi cha i-ANC kulethile ukudla kodwa igama abalisho ukuthi i-ANC ayizokuthatha ukudla kwabo ngoba kukhulunyeliwe futhi abantu babenza izinja. Iyona enkulumo ekhulunywa ngabantu le ngoba lokudla kuthema kuphuma kwaphuma nemigomo nemibandela. Ushilo losiso lapha ekuqaleni wathi ingcone i-IFP ikulethile ukudla yangakhuluma yaletha ukudla nje kubantu. Bakwemukela abantu ukuthi bazoyivotela noma ngeke bayivotele kukuba abantu kodwa ilethe ukudla okubengaphelezela izinkulumo. Sizofaka ivideo yokugcina manje. Ivideo sizoyifaka la bekukhulunywa lapha kwi-portfolio committee eParliament. Kunezinto ezibalekile oba ngeviki eliphelile senza ivideo la abasebenzi base-Western Cape kwelinye plus bebekhala khona. Kunezinto-ke ezikhulunywa engiyafisa ukuthi uzizwe into ezikhulunywa eParliament. Ngiyangizwa abantu bethi umkhonto wesizwe phatha uparticipate eParliament. Ngivele ngibona lo muntu usho ngoba akawabuka ama-portfolio committee. Ngizokucaphunela-ke ubaba uSikhosana uzwe izinto abekazibeka lapha bese siyayivala le video. Of farm workers and farm owners, it's problematic. You know, a farm worker was beaten almost to death. As I speak here in Amersfoort, is in hospital. Some of them, they are even illegally being taken out of the farms. They put them just on the road. You know, this thing has been going on for years. One of those people, fortunately, yesterday he boarded a plane to America. Is one of those people who are racist, who think that, you know, a black person is an inferior person. And we still have such people in this country, which is disappointing. When it suits them, that this country belongs to all who live in it. But the treatment which has been meted out to these workers leaves much to be desired. You know, we need to treat people like human beings. Whether it's a domestic worker, whether it's anybody who works for anyone, has to be treated with dignity. As the Okambo was saying, we all need each other. But it can't be one way. That all the time, you know, it's us. I'll be very specific. Reconciliation, but reconciliation is coming from one side. It can't be. Because the revolution, people are going to take revolution and it will be leaderless. All these big walls, all these so-called estates will fall. So we have to be very careful about these issues. That is not only farm owners who are being attacked by criminals. Even farm workers are being treated badly by farm owners. I'm a farm owner myself. I can tell you the stock theft issue. It's, you know, it will need a whole day to discuss that. What is happening? And I think as police, a portfolio committee, we have to fix that, because some of the areas, there's only one person who's responsible for stock theft. In a region, one person, one. Hence, some people are taking law into their own hands. When they reprimand this criminal, they kill them right away. So it's justice, you know, instant justice when they find these people who are still stealing our animals. But I'm saying, what I'm appealing at here is that we need to be very careful about these issues that we are dealing with the public. I was a bit concerned when you say ministers can be released and other people can be released, because the public really wants, I mean, ministers would clarify some issues here. They have to clarify political. They must lead the political direction in this meeting. So we need them in these meetings, and as well, high-ranking official. Even if we discuss that matter at that time, for them to come in here,
they come in for a purpose. But for those one who've got some issues which really needs their attention, really they will send an apology. But we should not release anybody here. Otherwise, we should all be released because we've got other issues as well. But if there's a pertinent issue which needs someone to be released in this meeting, I agree with that. But to say bluntly that people can just listen or they can just go, then why they were locking in? Because those matters were not resolved. Hence, we are here today. This petition has to be attended to by all of us. Thank you, Chair. Thank you very much, Honorable. Sorry, Chair. Sorry, Yes. Chair. Yes. Because the ministers, you can't release ministers, Chair. With due respect, they have to be here and give Yes. political direction on these meetings. Ngizokuphawula kakhulu kodwa ngizokusho ukuthi iphuzu inalishoyo lama-minister ukuthi kufuneka abe ingxenye yalento ezikhulunywa ingoba yibona abantu efuneka bathathe inqumo nendaba ukuthi nje odabeni lemfuyo kube kumuntu oyedwa kuthiwa uyena obhekelela ukuthi adile namacala okulahleka kwemfuyo. Ayikho into ebuhlungu, abantu abanemfuyo bayazi imfuyo iveni igcina ifana nezingane zakho. Kunzima kabi ukulala wazi ukuthi kunembuzi noma kunenkomo engekho esibayeni. How about ukusekuseni zingekho zonke? Yabona mina akekho umuntu engimfisela ukuthi afe. Kodwa babili nje abantu yabona zinkabi nabeba imfuyo engiyangifise ngathi lawo bantu batholakala babulawe ngoba into abayenza ibhlungu. Asiyibambeke le video la. Ngiyacela ukuzukuphawula kwakho la ku comment section. Ngayo yonke lento esesiyethulile mina nawe bese sidibana kwi video elandelayo.